yonke leshandisele siqede konke lokhu grind la sikande nama-guide siphinde sifake imbobo kulela gate lela ngoba leya gate kumele liye-Richards Bay namhlanje lo governor sofika umnikazi walama gate loda heyi ayishubisa lona kumele siqede yonke le nto namhlanje. Ayifonele ke Chris. Noma ngayifonela zingayithatha phi? Ngapha. Ngiyabonga yazi namuhla ngizizwa. Amanzi ashisa tintinti nga amanzi abandayo ngaphela ngala. Soqalile. Qalile ngempela ngamanga. Ngapha ayashisa kwangaphela bese nangala ayabanda kwangaphela bese ufaka izandla kanje. Ngeke. Ya, imusa mina ngiplan. Ayisafiki ngani le ntambo ishaya. Ifikise ngani. Excel namba yakho mfethu. Ngithi number 1.